Siyabuya emathandweni. Kuqala kumnandi kuthi kungahambi isikhathi ushintshe ushukela kube yinkalane. Ngikhuluma nge-aloe mina. Kungaba u-aloe vera, u-lace aloe noma iyiphi inkalane kodwa nje kuyababa makuhamba isikhathi. Kaya ngathandana nenye intombazana. Madoda. Kwaku-2012 ngikhumbula kahle. Kwaku-2013 naku sengiphambanise inkomishi. Intombi yakhona ngingelibiza igama ngoba ngiyacabanga ukuthi sengangibona. Ntombi thizeni lapho ngangisasesikoleni. Ngangenza ugrade 11. Izikhathi zoJanuary kusafika phela ama-grade 10 babengekabikho ngaleso sikhathi grade 8 no grade 9 ezikoleni zangakithi. High school yayisaqala grade 10. Afikile ama-grade 10 kumele phela umfana asheshe athole yakho ukwenzela ukuthi abe right. Sabafanyana ke siphume inkosi yami ngebreak siyobheka. Ngithe mangifika ku grade 10B. Ngifika grade 10B. Siqalaze ke lana siyangena nje vele. Angithi vele yithi esebethe ukukhula. Nami ngizifikele ngonyaka odlule lapho njengoba ngenza ugrade 11 phela. Ngisifike siqalaze lana. Ngihamba nenkabi yami lana. Kwayinkabi zami ezimbili nazo ngeke ngizibize ngamagama. Singenelele nenkabi zami sifike singena grade 11 grade 10B. Siqalaza uma sithi qala ngiyibona inkosazana yave yangixhopha lapha yana ithulile inkosi yami engemuhle umntwana. Ayibo. Ngabe sachitha isikhathi ngithi bafethu sengimbonile wami. Thiwa yahlala kuye. Ngisondele kule nkosazana ngifike izithulela izihlalele yodwa. Ngibingelele inkosazana. Sawubona nkosazana. Awaphila umntana omuntu. Yes, ubuhlobo ngakaya eyayinhle le ntombi. Ngoba iyahamba iminyaka. Ngizazise enkosazaneni. Nayo izazise kumina. Mayizazisa ke kanjalo ngibe sengiyazibika ke kuyo ukuthi ngize ngodouble kanje na. Futhi ngibona inkosazana ukuthi ayinankinga. Ayingakwazi nokungibheka emahlweni ke ngiyabona kwakunamahloni okuyinkosazana. Futhi kunamahloni nje kuhlonipha kunjalo nje. Kuba ukuthi makuke kwaqondana amehlo kuvane kuncancazele le ndawo le ephakathi kwamehlo lebizwa ngentshwaqa. Even incancazele intshwaqa yakhe ithi. Kwazise ngaleso sikhathi indaba zo WhatsApp zazingekabikho sasisadla lo Mixit. Uyamkhumbula uMixit? Ama-2000 mawasiyeke sibadala kakhulu thina. Ngimtshela ukuthi ke sesiyohlangana kuMixit. Nathi akho nkinga ngibuza ukuthi ubani kuMixit anginikeze igama lakhe la kuMixit. Ngempela lethi ngimlande kuMixit. Uzacheta lapho kwashaya u1. Nakhona sengitshele sethi ngeke. Siyavuka phela kusasa ngisacela ukuthi sike siyibambela ngithi mama akho nkinga. Ngakusasa nginikele kuye. Akubonakala futhi kuyangithembisa kuyinkosazana. Aliphelanga iviki waqoma. Tshela abafana ukuthi bafana sengiqonyiwe mina. Ngisakhumbuli ke bona ukuthi babefuna ziphi intombi kwakudala ngaleso sikhathi. Kujatshulwe lo ukuthi ngiqonyiwe. Sazane ke nentombi ngitshela intombi ukuthi seyinako nokuyipopayi umntwana ke loyo. Ipopayi sona yathi ipopayi sengenayo. Okay. Kakuhluphi ke masone ipopayi. Athi okay.
ipopayi yakho engakanani? Uthi hayi ina-3. Angekami napopayi ke mina lapho. Oh, ipopayi yakho ipopayi yami, imilo ngisho kuye. Hayi kajabulele kona lokho ukuthi ipopayi yakhe ngiyayamukela. Hayi kungabi nankinga. Okay. Sithandane nenkosazana. Kudlule nje leso sikhashana esadlula siwenza umcimbi. Kwazi senomcimbi lo into engangikayazi kahle hle. Ngingasho nje ngithi inkosazana yangifundisa umcimbi lo wabantu ababili. Ngawufunda ngayo umcimbi ngoba phela wayewesithathu umuntu engangenza umcimbi naye, kodwa kulabo ababili ngangisabheda nje. Uye wangifaka emcimbini. Hayi senza umcimbi. Kwazi sengaleso sikhathi ke wangekenzelwe ezindlini. Ngoba phela ayikho lento yasemakhaya ukuthi uzavena ungene nje ekhaya ejaldini nentombi abazali bebhekile okanye akulula ngisho nokuyikhokhobisa ngoba ungabanjwa. Wabanjwa inkinga leyo. Inkinga kuyinkinga leyo ntombazana ukuthi kanti ifundiswe kanjani ngoba bukayo. Hayi kungabi nankinga futhi. Siyayenza ke lento siloke siyenzele ehlathini. Le ntombazana yangizwisa into emnandi liyana. Ngoba manje lento Nkosi yami. Lento sasisiyenza nsuku zonke. Maphuma isikolo nje ngicela ukumbona sithi shwi sifike shaya into ka1 uyagoduka ngiyagoduka. Nanga kusasa senza the same thing. Ayazakhala umntana abantu uthi ayingeke wena uyangqilaza wena. Kushawa February awu yimi lo siyoshuthi izithombe lapho nge14 ngiyamthanda phela uLavu. Ngiyayiqala lento yothando. Laba babili engithi ngake ngabathinta kwangasuthando nje kwenzeka nje kodwa uthando ngalifunda ngaye lo mntwana. Hayi siloke ke siyayenza ke into yethu kube iValentines yawu sishuthe kube mnandi. Kube khona urazo thizeni ikhonmani lakho nababelibiza uDumsane. Hayi uDumsane wayimfishane nje ngimkhohliwe isibongo sakhe. Eze kumina uDumsane wena mfana utena ujola nabantu abadala nje. Ngithi kanjani manje khotman umuntu omdala athi lo mntwana lo ngesikolweni vele. Ngithi mina lo mntwana umntangami lo nathi amdala lo ntombazana kuwe. Le ntombazana imithi la ngithi hayi bhuti omdala ntombazana imitanga lana. Athi imithi le ntombazana. Ngithi lutho bhuti omdala. Ale ntombazana indala ku hayi udala sikaza ikhuluma into eminyaka. Hayi ngiye kudala yadala. Wena uneminyaka emingaki? Athi ngineminyaka emingaka ngima ngithola ishungishiya nga2 years ayingibona ukuthi futhi into enamsebenzi le 2 years vele abantu bengidlala nabo uMandlwane lapho. Okay. Wayibonga ngitshela ukuthi awazange ungibuze nawe nama ngikwazi yakho ayingimtshela ukuthi hayi mina nginankinga noma ngathi umncane kimi. Oh ngibale that's why unkabe senomntwana ona3 years emdadlana kimi. Okay. Hayi le khonmani lokezile wena mfana kuthena ujola nomuntu omide. Hayi le khonmani liyangisukela vele ngiyawubona umkhatshana emntwaneni but ngiyabona ukuthi hayi umkhaba wakhe lo mntwana because khona ifoto ayiwangisendela yona kusho ukuthi wayike elwandle umkhaba vele uhlezi ukhona endusangako lo mkhaba. Iloku ngidla lento ngitshela ikhonmani dami ikhonmani nalo sifunda nalo la esikoleni. Khonmani uBudumzana loke esho kanje kimi. Athi wena kanti awuboni yini? Ngithi mina hayi bakamithanga lo mntwana athi umithi lo mntwana. Hayi ngiyombuza udala umithi. Athi yebo umithi sekula koMarch ke manje siqale ngoJanuary late January ukuthandana. Dala umithi athi yebo ngumithi. Hoyibo manje wayengangitshela athi abengisaba ukukutshela. Awu dala siyathandana bekumele bungitshelile nje. Athi hayi bengisaba kodwa ke soyazi. Hayi ngijabule ke. Kwazi phela kudala kwakuna ngalesa sikhathi kwakune peer pressure ukuthi kumele sibe nengane sabafanyana la ku 16 17 18 mele sibe nengane. Hayi ngijabula usengizoba nengane. Hey bana. Hayi ngiyoxoxela iHotman umithi ngempela lo mntwana akusho ukuthi ngempela ngimmithisile. Hayi lezihlekele iHotman la mawutsho kanje into ngithi hayi usho ukuthi seliqhafaza liqanda hayi umuntu yakhulu yabo. Hayi ngijabula hayi ke dali hayi kusho ukuthi sesizoba nengane hayi udala hayi
abe umuntu nje ozihlekelayo. Hayi March, April, angibuze futhi uDumzana ukuthi hey bo wena mfana ujola nomuntu omithi. Ngithi hayi vele sengiyazi umithi vele umithi so mina athi wena suba isilima mithi songawelwa umuntu wena ujole naye vele semithi. Hey wayincane uDumzana, hey wayincanywa lwarazulwana, wayincanywa lwarazulwana. Athi hey wena akamithi songawelwa umuntu wena umthole semithi. Ngithi wazi kanjani? Athi hayi ngimdala mayengaka ungadla uxhashazwa le ntombazana. Hayi ngeke hayi bedela uDumzana ngihambe ngiyotshela uDala kuthiwa lo mntwana kuyena wami uDala azihlekela uDala dayibo kusho bani ayimtshela azihlekela uDala. Ngelinye ilanga hayi lingilande le Grootman yena uDumzana ngilande isihlene eGrootman lami ade hey wena bani kutheni uyeka lo mfana ajole nomuntu omithi. Besamtshela uGrootman lami ukuthi hayi Grootman la ke family namtshela ukuthi uyazithandela nje umfana and umfana uthi uyomithisa. Lathi wena kudeni ungamtshela umfana uthi ayena umithisa. Athi ngizathi lo mfana ejabulile etshela ukuthi umithisile. Hawu Grootman nawe uthi akumina umithisile kumele wazi kahle ukuthi umithisile lo mntwana. Hayi mfana akumithisanga wena lapha wena umthole seginyile ibhola lo muntu sasibiza uginya ibhola. Athi lo muntu umthole seginya ibhola wena. Ngithi hayi bo lo muntu uliginyiswe yimi ibhola ngisho and namasayimi ngiyawabona mina nginokulala emini makuthiwa ama-Saturdays kanjena naye eklasini ngiyozela. Lo muntu uqhafazwe yimi lo uginyiswe yimi ibhola. Hayi bangilahle xa ngizokuba ngicasula ngithi kumele imlande lo muntu imlande. Hey Dale kunento kanje kuthiwa wena uliginyiswa ngayimi ibhola. Hayi mntwana azithiwe ngithi kuyiqiniso. Athi hayi ngiliginyiswa ngithi hayi mfethu ngitshela iqiniso. Athi hayi akuwena. Ngithi wayibuka ngitshela sonke lesikhathi hayi ujabulile nje wena ngibona ukuthi la ikhusho ukuthi umntwana wakho and mina bengingena indlela ukukutshela. Ngithi mfethu wayi athi hayi wena wangithathela izinqumo ukuthi umntwana wakho. Ngithi engiqale ngicabanga ngithi ngampela lo mntwana ngamfunza amazwi. Ngambuza ukuthi umitho athi yebo ngajabula phambi kwakhe ngamhaka ngijabule ukuthi senginozoba nomntwana. Hayi ngithi hayi Dali ke umithe nini? Athi ngimithe ngoDisemba. So sihlangana ngoJanuary wona so umithi vele. Athi yebo umithi sobani? Ayachaza uDala ukuthi hayi utata umntanami lokuqala. Ngithi ukuthi hayi Dala anginankinga naleyo nto mina nisathandana. Nathi ungishiyile ngithi hayi anginankinga mina sisaqhubeka sithandane umntwana vele siqhubeke ngiza kuzeka futhi right unalo mntwana lo ngizamthatha njengomntanami. Ngangiyithanda le ntombazana ngempela futhi ngangicabanga nje ukuthi lo ngizomthatha njenga nomntanami futhi njengempela. Ayisihamba isikhathi April sesicacile leso. May uDala ngimfihli ngimbamba ngesandla ngihamba naye Friday phambi kwazo ingcosi zesikele. Akangihleki uBradumsana maye ngibona akangihleki kanje. Hayi lokaza kumina uBradumsana wena mfana ngithi hayi khona naye sengiyalazi udaba kamithisa ngomina but ngiyamthanda ke ngithini. Kwaze phela lo muntu wangivisa into emnandi. Kanti futhi ngangisathanda ukuba buthuntu ke nala ebantwaneni mantombazaneni. So ngibona nje kahle ukuthi mangingamiyeka kusho ukuthi mina angizoyidla into emnandi ngalendlela. Hayi siqhubeke sinodala May June angitshela umntwana athi hey mina isikolo ngiyasiyeka manje ngikwazi ukuthi ngaqhubeka nesikolo ngimithi kanje ndivele ngizozala lapha ngoMaseptember so siyeke isikolo. Hey ngibe buhlungu uDala mina ngizosala nobani manje abidaya ngiyasiya ngiyithanda le ngane liyana yes. Hawu hayi nangempela ka emntwana hayi siyeke isikolo mayisiyeke isikolo hawu ngama-Saturdays umlo ngiyagudla siyobonana hlathini thizeni kwaziseke lapho ngase ngingasagibeli wase ibheka le siyenze lento yethu kodwa nami senginamahloni manje isisu sikhulu manje impela manje na hayi nangempela ke lapha hayi kufika isikhathi lapho la ubuya khona umqondo nami ukuthi na ubushumani ke lo wona ke lobo ubushumani bangempela ke obuqala nokugcina but le ntombazana like saying inginikezile uthandwa ikazi yangiphoxa nami futhi ngendlela esengiyithanda ngayo
angikwazi ukuthi ngingavene nje ngiyiphoqa uSinomi kanjani. Ngakho iqhinga ke manje. Khumbula kahle lalibalele sisaka ilanga. Kusemaphakathi naJune. Sasiqeda kuvalwa izikolo. Ngiwumuntu ozogoduka ngoba ngangifunda ngase-town, so makuzivalwe izikolo ngigoduke nje emakhaya. Hey, cabanga ngithi no kumele sihlukane nalomuntu. Vele uzozala ngekudala ngenti ngesisabonana masenomntwana omncane. So mangihle ngiphume kuye. Hayi. Ngimtshela ukuthi okay. Nayi into ekumele yenzeke mayidala. Ngikhanda uplan. Fika kuye libalele saka ilanga lelo langa. Kwangekho nelodwa ilifu. Ngikhumbula kahle ngangigqoke ibhluku elalikhakhi, ngigqoke neteku le black elalingathi le light blue. Ngenhla ngangigqoke iskipa esasemnyama sinama stripes green and orange. Enhloko ngangithwele esinye isigqoko esasi black. Ngilikhumbula kahle lelo langa. Nikele khona emntwaneni. Ngiyofika ngifika kuye. Hayi njengenjwayelo kwesingene ehlathini lethu senze yonke imikhuba yethu esasiyenza. After that ngimtshela ngithi sithandwa khona into kumele ngikutshele yona. Athi yini le? Ngithi langa lokugcina leli sibonana. Athi why? Ngithi mina hey, ifoni ngeke ngisaba nayo. Hawu kanjani manje? Ngithi mina ifoni ngeke ngisaba nayo. Ifoni bekuyasisi so bengibolekile but kufe ifoni yakhe manje so uyayicela back ukuze ngibuyisela maseyithenga enye. So ngesakwazi ukuxhumana so uzuyithatha konke neSIM card ngizacela ukuthi ungasamfonela ungasayifonela le number but mina ngizathi mase nginayo ifoni ngikuthinte. Athi okay. Awutsho kanjalo ayikho into engizoyenza. Ayishave nakhale lo mntwana emayikhala emthathe ngimbeke esifubeni. Hey. Khale thulise ngimbambe ngimthi. Cabanga ukuthi sabamba into lapha into yakuma 30 minutes ngimbambile ngimshushuzela ngimbrush. Ilanga seliyancangcela lide uma 4 kebusika phela uma 4 half 4 kanje. Ayi. Ngembhabhayise ngihambe. Ngithe cabanga ukuthi ngangi50 meters away from yena. Kuqwe ngimbheke mangimbheka umile ungibhekile. Ngivane ngibuyele kuye emangifika uyakhala. Mbambe futhi ngimphulule. Hayi ungimphoxa ngoba ngisamthanda, ngiyamthanda but isituation esibhekene nayo unencusi. Uzoba nesibini incusi. Like sizaqhubeka lithini uthando ngincusi nama ngabi nancusi mina. Yena nesibini lena. So saqhubeka sithini because ngiyamthanda vela angidlali ngaye. Bengi-understand if bengidlala ngaye bengizathi akahamba uthola umntwana abuye ngizozidlalela ngaye futhi but ngingadlali ngaye. Ayi. Ngimphulule ngibese ngiyahamba. Hayi ngithi manje 70 meters away ngiphinde ngiguquke manje umile ungibhekile. Kathi uNkulunkulu uyongixolela. Kodwa namhlanje yilo leli langa likho elinye. Ngahamba ngayositha. Kwaba ngiyamgcina ukumbona ngalelo langa. 2013 June. Ngafike ngayidelete inamba yakhe ngamblock ukuthi mayizama ukungifonela ngangitholi. Ngaphuma kuye. Sahamba isikhathi ngakhohlwa ngaye. Yize kwangithatha isikhathi ukuthi ngikhohlwe ngaye ngoba phela ngithi into emnandi ngangiqala ukuyizwa nje ngaye nje kahlehle. Sahamba isikhathi. Amathando.